Sanibonani balandeli boMusa Media, igama lami nguZethu ngwakaPhoswa. Itshitshi lomgunyathi abangazi kangcono. Sila namhlanje eJohannes Phumani Phungula Municipality emagrawundini ekuthiwa iJeffrey Zungu ngaphansi kwesifunda iHarry Gwala la undunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli esibizile ezogubha usuku lwabantu besifazane. Sizokhumbula-ke ukuthi lolu suku laqoshwa abantu besifazane abahamba bamasha bahamba baya e-Union Building beyolwa nohulumeni wobandlululwa ngemuva kokushawa komthetho wokuthi umuntu wonke umuntu kufanele aphathe ipasi uma ngabe ehamba. Lapho-ke abantu babe-2000 abahamba bamasha baya lapho bayoqopha lo mlando. So-ke namhlanje siniphathele izikhulumi okugujwa njengoba kugujwa lolu suku kule ndawo Nondunankulu khona ziningi ihlukene kukhona okholeka kukhona omama uDr Nomagugu Ngobese abantu okuyibona imbokodo esiyaziyo enaneqhaza lokuthi kwabamba iqhaza lokuthi kuthi kube khona uNomkhubulwane kuvuselelwe lo siko lwaNomkhubulwane akwazi ukuhlola intombi ezokwazi ukuyiphatha kahle. Silandeleni-ke niqhubeke nihlale nathi ningakhohlwa futhi ukusifollowa Ku-Facebook izindaba uMusa Media, ku-YouTube izindaba uMusa Media no-Umusa Media, then ku-TikTok uMusa Media. Siniphathela zonke iy'nhlobo and siniphakela zishisa. Silandeleni-ke sizonitshela ukuthi undunankulu uthini, uthini ngokuhlonipha abantu besifazane. Uthi abantu besifazane iliphi iqhaza abalibambayo ezweni naseNingizimu Afrika iyonkana. Siyabonga. Kusayilona-ke itshitshi lomgunyathi la e-JJP Municipality enkundleni zemidlalo eJeffrey Zungu. La silande u-MEC wethu esimthanda kakhulu u-MEC uMntomuhle Khawula. Ngaphambi kokuthi singene kwesikuzele namhlanje la besicela asiphe amazwi awadlulisa kuleli ciko edlulile emhlabeni esizwe isililo sikhala yonke indawo. Sawubona MEC. Angibingelele dadewethu Maphoso, tshitshi lomgunyathi. Ngiyabingelela kubona bonke ababukeli nabalaleli emakhaya. Siwumnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko. Siyathobeka ngethuba enisipha lona. Bakithi sivuke ngey'ndaba ezibuhlungu namhlanje. Sizwa ukuthi omunye wamaciko ethu inkosi yamagcokama umfowethu Sicefe kuthe izolo wambandakanyeka engozini yemoto ebese kudlula ke umphefumulo wakhe kuleyo ngozi yemoto. Sizwakalisa ke okukhulu ukudabuka nokuzwelana nomndeni wonke wakhe umndeni oseduzane nokuqamama sithi nje dudu akwehlanga lungehli. Indima yethu yamaciko ishayeke yagqemeka ingozi engeqiwa ntwala. Nakuwona wonke-ke amaciko esifundazweni, ikakhulukazi amaciko ethu acula umculo kamaskandi nomculo wesintu, sithi bafowethu nodadewethu akwehlanga lungehli nakunina ngoba uma nenza lo msebenzi ebese niwenza niyafana nezingane zendoda nonkosikazi oyedwa senomfowabo nodadewabo ngawo siyazi ukuthi lokhu kushaye kwezwela kakhulu kinina nonke nakuthina-ke siwuhulumeni emnyangweni wawamaciko kugadlile kwezwela. Umfowethu igcokama inkosi yamagcokama kuthe uma siqala umsebenzi lo esiwuqalile omusha wokuthi sifisa ukuthi abaculi bethu ke bangene kuma-theatre bayosenzela ama-live performance omunye wabaphakamisa isandla kuqala kahle kahle i-live performance esiyenze e-Playhouse yokuqala kube ngeyakhe. Uyena waphakamisa isandla kuqala wathi hayi mina ngiyosishaya isiginci e-Playhouse, ngizongena ngiyigcwalise i-Playhouse, ngizohamba nabangani bami nabafowethu nodadewethu bangilekelele sigcwalise i-Playhouse. Kwawuyena wenza le program yethu uyaphila ngoba uyena owangena kuqala wavula umnyango namanye amaciko aseyilandela nje kodwa indlela ivulwa uyena. Ngakho nathi njengomnyango kuyezwela kakhulu kuthina lokhu okwenzekile kepha ke omdala wey'nsuku kanaphutha uthi encwadini yakhe engcwele akasoze asithwalisa umthwalo ongaphezu kwethu. Ngakho-ke emndenini sithi mndeni lo mthwalo uNkulunkulu aninikeze wona ubonile ukuthi uzoba ngangamandla enu. Siyabonga kakhulu. Sacela usaseke ususho ukuthi Happy Women's Day. Asidluleke bakithi sithi sila ey'nkundleni zemidlalo yonke into yala bengiphawula nje ukuthi yonke into yala la sikhona. Inamagama nayibonga abantu. Siseground la kwaZungu, sikumasipala wakaPhungula, sikwi-district yakaGwala. Ngisazoyifakela iy'buko le ndaba ukuthi kukhona nokungabizwa ngokhawula mhlawumbe ngoba engathi zikhonziwe iy'bongo la. Happy Women's Day ke bantu besifazane, sikhuluma sisemagrawundini akaZungu, sikumasipala wakaPhungula, saba kaKhawula, siwumnyango ka-Sports Arts and Culture ke bakithi. Happy Women's Day bantu besifazane bakwaZulu Natal, bantu besifazane baseNingizimu Afrika. Siyabonga kakhulu.